ngane savuka nani ngempela. Ntombi. Vuka kusile bokusuku. Vuka kusile. Kusile njalo. Kusile. Usukhohle ukuthi siya emakhaya. Hawu mama semakhaya. Siya emakhaya. Bengithi uzohamba wedwa nje. Musungibhadela wena ntombi, bususala nobani le jobe? Hawu mama. Bengizosala kaBotebuko nje. Yena nje kulunge mntana mthi usala kwaBotaboho ngaze ngikufice nje usuyinto esport. Futhi nje ade ngikhuluma nosisi. Uthi nje uzokupheka isitshulu sakhe simnandi usithandaza ujeqe nobhontshisi. Mama ngokufuna ngivuke nje ngigeze. That's my girl. Hey, awuthi ngivuke noma ngicane yaze phela ubhontshisi mahala. Mama mina bengithi ngizoyispenda la eDecember. Hey, awuyeke ngojozi bakho wena uvuka ugeze. Gezala tu sigole peshu, gezala tu sigolo babas, gezala tu sigole peshu, gezala tu sigolo baba. Umzulu mina umzulu mina umzulu. Paso pingos. Mfana ayibusanga inkomo iphelele. Hayi, namhlanje fanele avuke manje ayoyifuna lezi inkomo lezi. Awu, ungathi selula yami nje lekhala. Oh, yebo ndodana. Baba, Angithi yabuya namhlanje? ngizonibona ntambama. Hayi ke, she ngiyolala ibonene. Nalomfana wala ekhaya kasezwa, lo mfana lomncane. Hayi. Namhlanje nje inkomo akayiphelisanga. Kufanele ukuthi ufike uthi uqinise isandla mfana, yabona? Hayi khulileka khedlalami. Ungikhonzele ngingama ngitobeke lapha. Hayi, kulungile ndodana izobonana. Hey, uphi yena lo mfana? WeJAMA. Jama. Hey wena Jama. Lokho umfana sekadelela. Akusafuni ukuvuka ekuseni. Yena Jama. WeJAMA. Jama. Angiphele ngephela ayavuma. Mfowethu uzothola. Mama, ngisiza kaze kuthenge iflower la ekhaya, ulethe ikhekhe wena. Yhe njalo angifuni njalo ngomsisi. Hobheke eloqoqosana lawo. Inkomo iphelele lawo futhi unyoka. Ngizokuvadabula ngale sisagila khona manje ntombi. Hambe ubheke inkomo wakhe. Sekusile manje inkomo azikho la. Lalela khona manje le inkonyane yabona nginoke kahle inkonyane le. Hamba uyobheka ezinye inkomo mawubuye sibamba le nkomo le siyithobela libele leli ukuze ubisi likwazi ukuncelwa le nkomo le nkonyane. Siyazwana? Yeah. Uthuma mfana ubuye nazo lezi inkomo iphelele. Hamba. Hamba. Hayi mbizalalo nomuntu ngizamthuma lo inkomo iphelele la. Hamba wena baba. Hayibo baba, ufuna hambe ehlile umntana ngeke phela. Yabona wena. Uhambe yekini wena. We, Madoda la ekhaya. Yona mfana, ubani madoda mfana? Zosuhamba nonyoka. Yo bese. Ayibuye nazo inkomo la. guys siyeza ke isicelo sikama mncane namhlanje. Kazi yoshane noJanuary behambe. Awuthande ukukhuluma kanjani nomuntu wakithi kanje? We umuntu wakubo phela into ngani leya ivile leli lokugcina noma wakho uyamtotoza kahleke nawe ukhuluma ngathi uyazi ikubeni first okahle mkani baba hawo uyangifaka noma uyangikhipha ungangizwa enhliziyweni awekhethi ngizosifela ngawe ngizosifela ngawe
Tonight here we are. I wanna meet. Awuphikwe madoda. Kwangathi uJAMA nje la. Uyimpela lo mfana kaButhelezi, umbombo kanini. Ayikhule sekhulele uJAMA. Ukhuleni. Ukhuleni lomatapota. Uthanda azi ngoba umnqobo. Asangibhedela manje Thobusana. Mawuzokwenza Nthembelani. Wakhuluma sengathi uneyimendlela nje. Ngiyekele namagebha lomfana. Yosindela khona ukuthi uzala nosisi abahle. Mhlawumbe nje uzosisela nje ngosisi wakho yedwa. Ngase ukubhedela impela ke manje. Kanti unenkinga lo mfana. Hayi, ngiyekele amagebha lomfana. Nawu nangi uJAMA vele kade umfuni sihambe siyokhasa. Bongalela makhelwane wami. Hey. Hayi ngoba ngikuzonda wano kwayisangoma. Bongalela makhelwane wami. Hey. Hayi ngoba ngikuzonda wano kwayisangoma. Bongalela makhelwane wami. Awusukubula kanje Jama. Hawu, ngenokuphazamisa ngibona naye ixoxela nje. Ngaba nani la opposite sakha lezinto khamanje. Hey, angimazi. Ngicabanga ukuthi uyeza kodwa. Wejabu nempini mfana. Ya JAMA mfana. Hawu. Kuzenza ibhongobhongo lokho akusaphenduli. We hayi ke nanto ke ibhokolo lasini. Bayitshela ukuthi bazi bonke nje. Hawu kahleni. Hayi, no yazini ngizonibona ke mina. Jama ntoma manje. Wejabu, usunenkinga lo mfana. Wena ukhuluma nentombi sethu lapha kwethu. Yini kwenze njani siqiniseko? Wenzani siqiniseko? Yeni, angishali nengane. Hayi basiqinise khuluma nami kanjalo. Hey. Kuphi ekhaya? Thatha ibhakede leli uhambe ekhaya. Mina amanzi ami waqhisile ngipho. Hey, ungazongibhedela. Thanda kumama kudike ekhaya. Ekhaya. Ya ungihomnqa Steve, sak, uma kudike ekhaya. Tshela manje. Asula la. Wesikoni. Yebo sikoni. Kuletho somsofa manje. Sambe. Hey, Tobeka, ngizokushaya nami emfuleni. Hawu bendla. Wahlezi utefa kathi ingane yini? Ngizokushaya wena, leli zizimbane leli. Ngizokushaya wena. Yamatapolana lawo. Ya mfana JAMA. Busy lawo wenza intombi zethu isithembu sakho, Madoda, manje athi ninenkinga. Yini wena kaJamu Hayi sakho? kahle nibonini. Hey, wenzani? Nenzani? Awukahleni madoda, awuyini manje. Babe Thobusana, babe kwakukhona mhlenge mina la. Faka la nto. Faka le. Wena uzofaka. Naso. Shisa! Uteko bana. Hayo, sisikajalo phela lo. UJAMA ngempela sikoni. Bamenzani? Kodwa Nkosi yami. Angazi. Jama. Bamenzani abafana lapha? Oh, Yini? ish. Bakusonjani? Cha, musenongibamba phela, ish. Uma benzini? Hawu. Bakwenzani abafana njani? Hayi, ish ngiright. Ngiright. Ningisize kodwa ningayisho nje lento ekhaya. Size singasho libangana labafana. Hayi, la bahlusho oba mabhokolo nje la futhi bangixasula ngizobabamba nje futhi. Hawu, khanje mina vele ngintshele kuphi. Ubhutwana, hayi ngingayisho nje leyo nto leyo, ungayisho nje leyo nto leyo. Uzongilokothi nje ungangilokothi. Ngizonibona ekhaya. Umbonga noma zihlisha kuba ibhokolo khona lokho akwenzayo. Hayi, angingiyeki. Ha? Sikoni, angiyazi le. Yebo baby ngiyakuzwa. Ngiyakuthanda nami. Suka madodo school. Yebo baby ngiyakuzwa. Ngiyakuthanda nami. Hawu auntie sekuyini ukhuluma nomyeni wami? Hey, uyabona ubaba mayengakuzwa ushala bo I love you bakho. Uzokutshela kahle nje ukuthi Makoti, uzongixoshisela amadlozi. Ngizomtshela kubaba ukuthi uyamlingisela wentombi. Hawu, uphujama ngoba uthi ubhuti wakho ufuna mhlangabeze. we angimazi lo ngcine bemgulizisa abanye abafana emfuleni. Hawu, sikole ubhuti wakho njalo loyo. Cela uhambe uyongibizela uJAMA umtshela ukuthi ubhuti wakho ufuna ukuthi amhlangabeze.
Singiyombiza ke lo mfana lo iva ushaya abanye. Hayi bo njalo sikoni ngiyakhuza njalo yazi ukhona njalo wena. Hayi so. Ngoba ngibizela umhlangano ke khona ngisafisa ukuxoxa ukuthi ngikhulume nendodana. Babizile inkosikazi ngakubiza nawe mama ngithi asike sixoxe la ndodana. Uyabona ukuthi sesikhulile. Baba ngoba sesingaka nje. Ya ngiyanibona impela baba manje wakhuluma ngathi sesizophunyelwa zimali nje la ekhaya baba. Hawu ndodana cha ndodana ngisho kanjalo khona kodwa ke phela nayi indaba ebalekile ndodana. Ba sekumele angene manje umakoti la ekhaya njengoba sesikhule kangaka nje sinonyoko. Yebo. Singaze sendele kubaba mkhulu umakoti singambonile la ekhaya. Ke sigijimise nje nabazukulu khona lapha egcekeni ndodana. Abantu bangene nje sangweni bahlatshwe ngameva abazukulu. Awu. Sonde amadoda. Jama. Gogo. Uqinisile uyihle. Yabona nomfowenu umsisi. Uhambe eGoli esemthathile umakoti. Hey, mathatha. Mfana wami. Ngiyazi ukuthi awukasebenzi. Kodwa ubhuti wakho umsizi uthembisile ngikhuluma naye ecingweni ukuthi uzokufaka efemini eseGoli asebenza kuyona. Wena nje okwakho ukuthi ukhomba umalokazana thina sithathe inkomo la ekhaya sizise kubuka amalokazana. Ngiyakuzwa shenge ngiyakuzwa. Kodwa ukwani ukuphuthuma ongaka? Jama mntanami. Gogo. Uqinisile uyihle. Umhlaba lo nezinto zakho. Yebo. Wena nomsizi oba senikhulile nje. Faya ube yini niqhubha isibongo sala ekhaya. Nibe nabazulu. Uqinisile umama Jama. Uyabona kukwamhlaba lapha. Nathi sesiyahamba emhlabeni. Sifuna ukuthi masinishiya sibe sesiuphungulile umthwalo emahlombeni. Asenikhetheli ke kodwa abantu kumele nibathathe. Kodwa nje khona lokho kubalekile kumele nikwazi. Hey. Ngiyakuzwa mama ngiyakuzwa. Kodwa ndodana usekhona nje umalokazana? Awu baba. Madoda awu Nkosi yami. Ndodana. Jama? Yini umbizelani ngoba sakhuluma indaba ezibalekile lapha? Hawu baba. Ubakufana ubhuti lapha estepini usisacela ukuthi uJama ezomlanda. Amlande? Umlandani? Useshonile yini? Awu baba awukahle awuyeke ingane hamba nomfana kaMama. Hawu mfana kaMama. Nawe mama nokutotosana nalentsebe le. Hayibo ingane yami phela. Gcina phela mlala ekhaya sambe intobeka sambe. Sonibona baba. Hayi washo lo bhuti. Tobe usiswami. Hawu ngeke ngibhutana. Hayi ngeke bhutama. Hawu ngeke. Ufika ngisathi safuna ukuhlala nawe usuyangqosha. Hawu khohlwa lesofu. Khohlwa nje. Indawo. Hawu Tobe ngoba kithi awuhambe uyohlala noma wakho uyashona kade ngifika nje manje la ndawo. Hawu kahle. Ungibizele noJama mase efikile. Otobeke bakithi hayi bayahlala. Umntu besathola ngisho ithuba lokuthi benolavu mama wasendlini la ekhaya. Umzisi wakho nje. Awubamile ubuzohlala lana manje emakhaya. Kodwa sithando samathi usunamangcobo ke manje. Hawu baba. Ubani ozonondla la ekhaya mase ngibuya ngizohlala khona. Kodwa manje mina ngiyakukhumbula nje. Bakithi. Hey, madoda. Ojama bakithi. Angani wena umbizile. Hey, uhlupha la. Hey, futhi. Hey. Yeah, ngizokuthi uyangibiza la yazi. Abafuna ukubizile mfowethu. Futhi. Hathi ngizonibona sawubuke khona ngizobuya ngokho. Ungayenzi le nto ngiyazo ngizokulanda khona manje. Hawu ngeke baba. Futhi qathi. Awufethu yini lengaka bese ngiyakusakwazi ukuthi uzozumlanda. Hey, lapha phansi. Hawu ndoda. Uzwa nje. Wena mfowethu awutshela mina ukuthi ukhulumele nobaba. Hey, baba. Awukhuluma indaba yomshado. Ngisho yona impela. Ngiyabona ukuthi kushuthi ubaba ukhulumile nawe. Engifisa ukwazi nje ukuthi uyaya noma uyofunda. Hey, baba. Sesilinde yona imphumela amahle kulethe. Ngiyabuzwa mfowethu Jama. Kodwa ngifisa ukwazi ukuthi uzoyela engikhona noma uzoyokufunda. Kodwa ngifisa ukwazi ukuthi isikole sibalekile.
Hey bafo mina ngiboni ke ngifunda kodwa unyakoza. Uzwa kahle ke mfowethu usungiphendulile. Kusho ukuthi njengamanje ke makuJanuary sihamba ndawonye sonke siyosebenza. Njalo. Ngiyacabanga ukuthi uyicabangisise kahle ukuthatha umakoti. Uthatha umuntu angempela umuntu omuhle ofana nomngami uMamthimkhulu. Yaw. Shayile kule yangane. Aw bafo. Asambe ke mfowethu siyobiza umngami uphazamisile. Nangingazi ukuthi kuyofika lesikhathi sesibizana ngezinja. Ngani wami uwe lona osuwangihlanganyela. Selapha manje. Baba kunini asikulindile. Kunini? Hawu bengisawula nje mama nje. Ngoba iphela unantombi ezokubambezela. Awunazo-ke umohle ngakhuluma ngalokho manje. Uyabona kunentombi. Hawu besizocabanga into ephilayo manje. Asimoshela isikhathi mahala. Angikhambe sangenze kumalanga mntu. Ngizobe uzocheckana mntu. Hamba mama Siboy. Ayifika awu noma ngiyabuya khona manje la. Hamba mama Siboy. Hawu bakithi. Mama Siboy lo. Yazi phela nkabe yami ngalamage babedlala izolo bengizokubulala impi labi imali. Awu vele wangila ku Betway. Hayi awungiyeke nawe indaba zawo Betway. Awu hey webafu. Oba laba. Ngathi abantu abajolayo laba ya. Kade ngibabonile na ubabonanga. Kodwa siyiyekeke leyo. Yazi phela nkabe yami ngangu-Big Zulu ngabe ngiphatha amamiliyoni nje kumanje. Ey siqiniseko. Awubaboni ngani laba abantu? Futhi ngathi ngiyabazi. Hayi lutho enkaba ngibaboni. Ngize ngibabone nje ngizobenzana. Hayi amehlami ngeke ngiqambela amanga. Umatapu udaka loya. Hayibo. Yazi uqinisile. Umfana oyimbuzi phela loya. Hawu. Lo mfana onentombi uyakudlula. Kahle kahle kabafu phapha kahle phapha. Futhi nentombi ende kunawe leshoti. Hayibo. Ngathi uyabheda ke manje ndoda. Kodwa vele ubani yena loya? Ngathi lengane yakaThembelani yasegoli. Untombi. We nanginoThembelani eze. Thembelani zokwenza. Wacham, busy lengane sekhaya. And you? Uzakalani? Hayibo Thembelani kanje bengizobheka wena. Kunini uthunyiwe? Hayi Ntombi, jam. Kodwa ngiyabuya ke manje, samsimela mama wonke. Jahile. Thembelani. Hey asikhulumeni sishasheke ngoba yamazi uThembelani kusuke kuye ezongilana. Kodwa bengeke ngisakwazi ukuhlala nesinanda manje sami. Isikhathi engisithandayo. Yabona ke Jama, suqalile manje. Lalela Ntombi. Yabona uthando lwakho ilona kuphela olunganelisayo. Futhi konke okunye kuza ngemuva. Yazi angikholelwa futhi nanokuthi kukhona kuyoba nje namandla ngaphezulu kothando lami nawe. Niyajova imbala angisho kabi uma kodwa nje kuyoba icala ukuthanda wena sekuyomana impela ngibe nesono nasemazulwini. Angilwazi lo thando ukuthi lingenzani kepha nje lungenza ngibe nesifuthe futhi kanti inkosi impela ngiyakuthembisa mntana umuntu ngingakufela ngisho ukufela empeleni nje sengamanje ngiya kwagoqanyawo ngiyoba kanye nokhokho omkhulu ngiyakuthanda Ntombi. Oh no, ungasho kanjalo Jama. That won't happen. Kodwa ke lokho engikusho kuyisifungo engisenzayo kuwena. Ngiyakwethembisa ukuthi nangale kwethu ngiyofika ngibe yisithunywa esihle empilweni yakho ngikukhanyisele indlela zakho ngoba olwami nawe alinamkhawulo mntakwethu. Hawu kodwa Jama. No yazini asihlale sesiji. uThembelani uzozebuya. Nsi. Ungalinge wethemba umuntu. Yazi umuntu malale penduka kafani nejewe. uJama kahle kahle lengane uyithatha ngempela. Ngisho lo mfana sakhulu ubehleze iwina lengane. Kanti ke ngibabonile vele behamba bebambene lapha. Lengane lena ingibuke ngathi ayingazi. Hey. Jama mfana wami. Siyobohla manyosi. Usuvulile umgodo webonkolo. Soke sibone ukuthi uzovala kanjani.
kahle hle mfana wami udliwa yini? Akulutho Mageba. Ukhathala nje ndaba ezithi. Mfana wami, indoda ayijuli kangaka. Uzozenga uma ngabulala ngamuntu. Hawu baba. Ngeke ngenze leyo nto. Ukuyikhathalela. Hawu. Futhi nabo isiqiniseko lapha ngizokubona Mageba. Ungithandi banginikeza uthandwa zangifaka emshadweni ande kugcine yena uzokhanda ngami imali awungiyeka nini ngiqalile kunini ngikhuza nini ngiqalile hayi anime kancane mina hawu ngiba isiqiniseko hawu wathokozani asangane lapha yewe nathokozani shesha sawusuthi lesishimane lesi kodwa bakithi indoda yasendi ayazi amali nje vele wayemkomelela ngase kuba nembono eminingi noqalisa kwentelo zungayo ubekha hayi Ngiqinisela njalo ngithanda into yensana. awukahle thozana ngikadlalwa nje ngicela nayo ukuthi asuke kanti udlaliswa kanjani wena Senihamba namantombazana nihambeni la sami namantombazana. Gede. Asami mfethu. uhambe kahle no I love you uyapeta kodwa hey mata wathi uNtombi lo uyafuna ngesikhathi hawu madoda Ntombi lo la. awuyangu Seshelana. asamloto Nine ndawo ngapha. wemngani naye lentombazane yakini inkosi yami ne-English yakhe Umeleni? indawo wena phela ngithi wakini Ukuthi swakini Sanibelani Thandeka. hey ntombutshani Kite, ngisala damethu. I'll see you. hayi sokubona nansi nayi intombi langicashile ngayo. Selokhu ekhuluma isiSuthu ne-English. Kubaluleke ngani? Hayi kahle wena. Kahle nje. isiqiniseko usho kanjani uthi uNtombi uthandana nomfana Mthelezi ujama pho kuyo lokho ujama into nje umfanyana lokho ubhayiza ngempela wena hayi namanje awukwazi lokho buza nangu uthokozana uyazi uzona kuchaze musungisanganela la wena buze ba nawe nento yajama nje iyangicasula nangu Ntombi hey wena ingane sekhaya njalo le hey wena uzwa ngithi awusuka nini madoda hey nawe ukwazi ingane sekhaya nawe inkinga yakho hey awukahle wena awukahle yeke ingane sekhaya awukahle hawu Hayi sikangithwara. awume kancane nawe sesiqini hawu hayibo wenzani manje uthozana ekhuleka kanjani Kushaya ngithola nojama Wenzani? Right Ntombi. Wenzani unathokozana? Wenzani? Ngongwenze lutho mina. yenza ukukhombisa mfana Hayi kahle wena uyasaba manje. shaya thokozana Bayetelani. Ngengizwa ngani. Dokushaya La uyeke wena. uyavuma kushaya Wenza. Uyangilimaza thokoza. Yey bafana. Nibhizi nahlanje lumfana wasekhaya. yibo usumesisi lafana lapha Jama, uright boys. Ngizokwenzana nani bafana? Jama intombi yakho le. siswamlo Hey, foka off indaba yakho. Samtona baba wakho le. Ngifuna unikhuluma kahle le ndaba lapha nobazi ekhaya. Msizi, awungichazele kahle uthi labafana benzeni? Baba, ngithola abafana bamageba beshaya ujama. lokhu usuzangihlashana usisi Awukahle wena. Kahle ndodana miyeke ngifuna ukuyizwa kahle le ndaba. Ndodakazi yami, abakulimazanga labafana wakhe. Cha baba bangilimaza.
ayikho into othaba ngilimaza ngayo umfana amageba nje ujwayela kahle Unofana kumdelela ngasemagebe. Usuka la ekhaya lapha ngibeke khona. Silamule zingayikhandi lezi ezikhandayo. Ukuthi chef ufanele edelela chef. Kodwa kufanele thina njengabantu abadala siyikhuze. Ufanele ngiyamodla chef lapha ngoba edelela chef. Athizo mazenza kanje. Jama, usuhamba kulona manje lapha phakathi. Bebaba, futhi ngaba khona labafanele ukukhulisa ijama emfuleni phakathi. Ini? Kulephi indawo? Lele lapha yasezazi. Namfuna ukumranda ndoda nami labafana. Webafana bakade ukusuka manje akasekho umuntu ozoxabana nomunye siyezwana ukusho ukuthi ke ukusuka manje nithelelana amanzi nikhumelana umlotha siyezwana akube noxolo niyingane zethu ingane yami ingane kaMagebe siya sonke sihlangene lapho siyezwana akasekho umuntu ozokwazi ukuthi alwe nomunye ngisho nihlangana lapho nihlangana khona njengoba ngisho nje ukusuka namhlanje noma nihlangana lapha akekho ozoxabana nomunye ndodakazi yami baxolele nebenza okufana kodwa manje njengoba sibakhulisa nje sebengamadoda sebezovulela umqondo baxolele nithelelana amanzi nikhumelana umlotha nonke niyingane zethu niyezwa bafana bami Jama mfana. Sambona. Makato. Makato. Ntombi, ma, uyafuna ukukhuluma nalo Sikhotheni? Yebo mama. Okay, mama. Ubatla ribuwe ka entsha. Yazi ngikhulumela kamnandi boss ukhuluma isiSotho. Come on Jama, bangiblashisa ke manje. Khuluma mama silindile. Tom. Ngibona kwesikhathi esifanele lesi. Angibonanga kufanele ngidonsise futhi emva kwalento eqeda kwenzeka nje la. Ngibona kufanele ukuthi ngikutshele lokho engizokutshela khona nje manje. Khuluma Jama, you making me nervous. Eish. Shuthi Ntombi, ubaba ukhulume ukuthi kumele ngithathe ingoduso. Ingoduso? Uthini kimi Jama? Tom. Sesisithi isikhathi sazana mina. Kanti akekho futhi ngamfanisa nawe. Sesingahamba sokuqeda umhlaba. Kodwa uthando lo lukhona. Nkosazana emhlophe njengehlaba zolwandle. Nabaphansi bavumile kwamamehlo. Ntombi siphelele, Mbalenhle, Ndlovu, Gajeni, Boya Benyathi. Obusongabusomluka. Ingayi ngaphandle kwakho. Ngicela ungishade. Jama uthini kimi? Yebo nami ngiyavuma nginamaphutha. Kepha ngiphelele. Ngicela ungishade. Ungishade namaphutha ami. Ndokuyama eGawulezi izweni. Ngiyakuthanda mntana womuntu. Without you I am nothing. Nothing at all. Never forget that quicker than two flaps of a dove's tail. My heart beats for you. My love. There's only you in my life. And you are the only thing that's right. And I want to share all my love with you. Please make me the honor to be the happiest man who will happily wipe your tears. I love you. Oh Jama. Ufuna ukungibulala. Hawu kahle. Ngizothini nje mama. I love you. Hey wena Ntombi, usiyamhanga futhi esikhotheni asambe wena. Awuthi ngihambe la umama sengibiza. Kana saminyazi inhliziyo yakho itholi namanqe. Hey mfoka baba. Mfowethu, Nguwe lo ozoshada manje. ndoda hey, thatha nama ngikho. Mfowethu. Hey kodwa mfowethu kangaka. Usizile mfowethu kuba khona kugaba. Hey mfowethu uqinisile. Bese uyithatha zonke lezi inkomo ngapha. Hey ndoda. Hey yasetshenzwa. Kana saminyazi inhliziyo yakho itholi namanqe. Amanqe bawavulela bokadijela ukuthi. Yele kubo. Uzungakathi mngami angikhethele mina.
Ngoba kuyintando yakho noma ngoba uphoqile. Uyabuza umthetho. Uyabuza umthetho. Ukuthi ngoba ulaphi ngoba uthanda noma ngoba uphoqile. Uyabuza umthetho. Uyabuza umthetho.
ukuthi ngoba ulaphi ngoba uthanda na ingoba noma ngoba uphoqiwe uyabuza umthetho. Yebo ngiyamthanda. Awufika manje ukuthi ngoba le ntombazana uyilethe laphi ngoba uyithanda na noma ngoba uyilethe. Hey, ngiyayithanda le ntokazi. Awumdonsa umakoti, umxhawule sibona. Uzuba nami uzafika usulokugcina. Uzuba nami uzafika usulokugcina. Uzuba nami uzafika usulokugcina. Yeah, uhluphekeli wami ngakhala ngoJehova wami ngoba